Mase nginikeza nayo intokazi. Nginikeze nayo intokazi. Ngizokunikeza nayo intokazi emva kwalokho. Ngeke umthinte phela mase bona abantu besifazane. Macingwane kunalento evelayo la as amabhinqa nation abaculi bamaskandi. Indaba etrendayo. Khona insizwa la ithema ikhipha ingoma yathuka umzo nawe futhi yakufaka phakathi. Ungathini ngale nto? Inibingelele kuphi na kuphela kufinye Kolombuso njengamanje babukeli be Select Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele be Select Africa TV. Sawubona. Select Africa TV. We oy we. Our King Nuwas with Select Africa TV and we are subscriber of course uhlezi usibuka njengoba ngiphathele insizwa nje. Yanthanda kakhulu babukele emakhaya ngiqhubeke njalo ngibuka amavideo yami. Yona i-gold digger. I mean, I'm not a beggar. You understand? I'm the president of the Bhinqa Nation. I'm a very truthful and very straightforward man. So for me being associated with him, he knows that how disciplined I am in terms of life and nanokuthi sifisa kanjani iziya phambili. Iprove lokho ukuthi umzwa kayo uScotteni. He is a gifted young man, very energetic, oya phambili, obonisekayo mombonisa ezintweni ezithize futhi uyalalela. So ke therefore mina njengomuntu omne wabo omdala uyakuhlonipha lokho futhi uyakuya nami ngiyamhlonipha ngokwesipho zakhe yikho ke sikwazi ukubambisana siyephambili. Ziyakhala. Macingwana sesizoyivala mfowethu ngicabanga ukuthi ngizoba namakhoshin amabili emase nginikeza nayo intokazi. Nginikeze nayo intokazi ngizokunikeza nayo intokazi emva kwalokho. Ngeke umthinte phela mase bona abantu besifazane. Macingwane kunalento evelayo la as amabhinqa nation abaculi bamaskandi. Indaba etrendayo. Khona insizwa la ithema ikhipha ingoma yathuka umzo nawe futhi yakufaka phakathi. Ungathini ngale nto ngoba ngicabanga ukuthi umzo akuyena umuntu busy ekuthenini mhlawumbe akhuluma indaba eziningi kodwa ibeka namandla ukuthi yona ikwazi ukugadla. Mfowethu mina ngihalalisela nansi intokazi lapha ke engathi bengaphumelela unkosazana ungani yami umuhle unendodakazi kumina. Uqhubeka uyiphathe kahle ngithanda lobuhlalo bendike nendawo obufakileyo njengamanje. Ngathi uNkulunkulu namathonga akini akuphumelelise bakuvotele emncintiswaneni wendoni 2021. Lokho khuluma ngakho angazi uyangisana. Mana macingwane mana. Inibingelele emakhaya igama uzibuyile wakazibani umthiyi umalambulu umshingano into lokubuka nje esabula abantu bathi njengesinene ungcobo iyona ke le intombi ezobimela amaZulu eDurban eICC ngomhla ka17 kuDisemba ku2021 ngakho ke nganza kwethu njengoba ngimela uZulu wonkana bengicela ningivotela nibhale ku 33616 uSMS la ubhala khona umkhafazo indoni Miss Zulu ku 33616 ubhale indoni Miss Zulu. SMS ngayinye ibiza R150. Okunyeke mhlawumbe ofisa ukukunikela ngama airtime noma ofisa ukubuza ukuthi angizwanga kahle bengicela ungiphindele ukuthi kuvotwa kanjani ngangithinta ku 082 746 4593 082 746 4593